Eyo guys, I hope ni grand ne. Yeah. Ubaba kaMbhebheni uyakhuluma guys. So ubaba kaMbhebheni before ngishaya intro guys, ngifuna ukuthi guys bonga kakhulu for i-support yenu. Make sure na subscribe na like na comment yonke into nayenza guys. Nami ngizokhipha amabhanga. Ngithola awuthi ngishaya intro ke. Bafethu to support Blackest 2.0 all the way from Calfontein next station 2. Eyo, nani niyazi ukuthi ngihamba nabantu abayi2. Kuzistone njengefoni ishu. Yo. Ngiphinde futhi. Athi ngimeka yifi. Bafethu to support Blackest 2.0 all the way from Calfontein next station 2. Eyo, nani niyazi ukuthi ngihamba nabantu abayi2. Kuzistone njengefoni ishu. Bekani bafethu this your number 1 show off. Skip imfihlo guys. Like yo, la kufuna umuntu ufuna umtshela imfihlo zakho or menze something ngibize mina ngizofika ngikuncede uyangithola. Make sure you subscribe to the most guys before ngibize out yami guys. Subscribe. Zwakala ntwana yami. Zwakala. Ekuse hamba. Ngimnandi ntwana yami. Mnandi. Hizo. Ngabuya futhi. Phinde wabuya futhi. Lezi amzingenza date lezi. Feri kama lakho konje utho ubani kama lakho X2. X2. Yeah, X2. Feri manje ukhala ngani? Ngikhala ngenyama engidlula umfazi. Umfazi umncane kanje. Ukudlela isitoko. Okay, afera siyekele ngoba sizoya kude yabona and mina ngifuna ukuya kude, ngifuna ukuya la eduze. Sure. Uthi manje i-outtake yenzani? Ngidlela isitoko, angisho ukuthi ngathi umfazi, ngidlela isitoko. Isitoko? Yeah. Uyavuma nawe? Angivumi. So maye ucaba kanje ukuthi uyakudlela? Ngibonile ngifonela uNtuzana kaChiri ukuthi hayi. Khona into emashayo. Into enjani? Ngibole ngama-text wabo basendelana ney'thombe ezingacacanga bafuna ukubalabala ama naked picture. Yeah. Wena akakufakeli? Yeah. Ayangifakela mina sethi bangifuna imali. Yangithola. Bengathi ngishare nomacala. Yes. Okay, afeli mase sekasi lakhe lama somthola kanjani? Angicavi. Hayi ithanda ukudlala maybe izoqhamuka yona. Soqhamuka. Awungasabi ithanda ukudlala. Awungasabi nje, awungasabi. Ungasabi uphethe mina namhlanje. Uzeyeka ukudlela or nawe maybe uzofuna revenge. Okay. Idonsi izokela kayi ntwana. Idonsi mina. Angifuni like ngiyeke kuhle. Yeah, ima. Ngithele Ekuse, ugrand. Yeah, zwakala ka yawuthami igama lami nguBlack Ace, ungasaba ama camera, ungasaba abantu, wena imala uzokhuluma nawe ufile. Grand. Ngirend. Ngiyamcaba untwana. Ngiyacaba untwana. Ngicabela va. Umuntu ngiphila naye ikazi. Ngiyamazi hayi ukuthi ngiphila naye futhi ngiyamazi, ngiyamdlula futhi. Ngidlula ngani? Ngidlula ngani? Sibulisana. Anibulisani? Yeah. Hayibo awuthami. Okay. Ngicela kabi lentwana. Intwana encane ungicela kabi. Wafeti intwana icela lashile. Tshela intwana ukuthi uze ngani la. Baba, ngizinginda udoni ngidlela umfazi. Umfazi. Nomfazi. Ungako nomfazi. Manje uthina uthami. Ngitshela ukuthi uyakudlela untwana ngisho. Yeah. Wawudlela untwana kanti wena. Wayimdlela. Ngenzeni mina mangivukela. Hayibo kwanta ujoli wena? Hayi. Ngishaya kuphela mina. Ngishaya kuphela. Ushaya kuphela umfazi wami wena. Hawu, umfaka indandatho kanti. Awuthami kanti bana. Manje la ucela nokumdlela. Urina manje usaqhubeka. Usaqhubeka. Angeke ustop. Awuthami senze umuntu akho mnandi. Kunjalo. Ngeke ustop awuthami nokuchirwamo. Never. Kanyenza mfana. Kahle ngiyangijwayela mfo. Ayakujwayela la awuthi. Uyamjwayela. Mina ngingakhona ukuvala amathanga ngayo. Awuthami uyabona manje ngizama ukukhulumela lashile. Bheka manje wena uzenzani awuthami manje untana uthi uchera kayivala uyivula. No udla umfazi wami wena. Yakubuza futhi uyakhohlwa ukuthi ekhaya ngihlala nenyanga sazokile enyangeni nasanti. Ufuna ukuthina awuthami? Yenze yonke into bafethi kini. Yeah. Angeke umyeke lo mntana. Ngisazomphinda namanje bengithi ngiyabuya futhi. Hayibo. Lashile. Awuthami? Hayi shem umntwana uyakudlela straight. Ndawuphiki gazi. Ufuna ukukhomba amachat? Ukhombe file isicwana. Athi sibona. Ubantu kabalecheri yakho. Sindisiwe boy. Yeah, uyabona. Bheka. Uthi uze ngabe past 5 and manje kushawu 5 and uyakhona ntwana manje wena uthini?
Shoot mina no tune ngijwayela. Yeah. And manje ukuthi ngiyompepele kibo yabo. Ekibo. Yeah. Awuthema ayikuzwa le out. Yeah, wena ngifile wena kazi ne. Ngathi awukho la ngathi ukhuluma naye futhi kanti uyamyeka. Ngiyaqeda ukukhuluma noma. Ngifuna Wena brother shoot ngiyangijwayela. Yakujwayela. Imuka ndibonga page umuntu wakho kanti ompage. No sobuze Ngiyabuza. ngena ba. Wena uyampeja? Hayi. Uza nemole boyfriend yakhe na lo sidle futhi. Hayibo. Manje nje mina imali yakho ngikabe yami imnandi bamba la. Mina ngijwayela. Hayi man, ngingashayani la. Manje relax. Awuthiyami Hey let's there. uthi wena. Masifuna ukudla. Untwana bayambheja kuceda na idle nemali. Yebo. Yes. Manje wena awuthiyami na uyavuma vele ukudleliwa. Baronga bethi khosa liphela umoya. Ungapheli umoya nje yami. Ungapheli umoya uzumthola umunye right. Wena into yenza Hayi nyomphinda. Naye nyomphinda. Makajola futhi. Kanti umfunani untwana kanti? Kanti uphethe umntwana uphatha amashisa. Ngiyamkhonga ukuthi upara. Mama press ukshare futhi bra. Ngiyaphinda. Ungakhali. Wawuna ukhalisa untwana ngisho. Ufuna uhlawule, hawu indoda ekhaya. Ekhaya futhi kwami. Antwana hadi ntwana ungakhali nje yami. Relaxa. Ungakhali nje yami. Ungakhaleli stock. Bakudlelile. And now Nangathi uyalento uyayicinezela awuthambeka. Waseyicinezela indaba ukuthi bangidlelile. Nami ngakutshela isitori sami ke nami labangidlela mara kuwa ngifiki. Bona uzokudlela futhi untwana. Umphinde. Yabona ukuthi wayengidlela aggressive out. Ngani? Bheka manje ukwenzani manje? Okay, manje isitoko sawuntwana usithule kanjani? Ngithule kanjani? Hawu, indaba zama-groove yazi i-groove mfethu. Sondezile. Uyanganakanga umjidi, umjidi uyabhayiza ngisakutshela futhi. Uyabhayiza umjidi. Hamba naye. Uyabhayiza. Uyabhayiza. Awubhayiza kanje uthemba. Ngiyabhayiza mina. Awungakhali nje amaningi labantu ngeke ubaqede. Nawo Manje ngithanda ngenzini. Hawu, sithi somshare. Uyapatala mina ngishaya mahhala. Yabo. Manje uyavuma. Ngomela uchoose nje yami phela. Maybe ukhale sengathi awushayi lapha ndoda. kanti awukashayi la. Ngimtshela ukuthi uyi-virgin. Kanti wena awukashayi kuye. Why? Ngimtshela ukuthi uyi-virgin. Kanti awuzwa nawe ka. Bakubona isinatha vele yaphayiza wena. Abonile yaphayiza kakhulu. Themba yonke into. And uyathenga wena and uyothenga untwana yamosha. Nje yami ungakhaleli isitoko. Baningi labantu ngeke ubaqede. Manje awuthamba uthini ngelento leyo uyenzile. Awunasihlungu vele umzweni. Hayi. Isihlungu bathi the cook is never used, it's just a turn to shire there. Eish. Nje yami ubona manje Futhi ngathi ngamshaya nigule nibe ne-HIV no2 nibe ne-alostro. Ya. Awusiyabonga. Siyabonga nkabi yami. Kule nize nife. Siyabonga. Ngawari ungabe nimzuza vele ngizodla amakhekhe plus ngayigcina nini makhalisi. Uyabonakala ukuthi ulambile vele. Ulambile. Bahlahla lama brother ungidlela umfazi mase uyangijwayela. Andichit. Uzwenzani? Emchit. Uzwenzani? Emchit. Oh uyavuma Ungangitshesti mfana ngiyonitsaka ngibhenyo yeso. Umfazi wakhe ikumbini mina manje. plus wabona ngathi ziyashintsha ama weather vele. Yo kadwa hayi bona my brother ipreselela le ndaba. Kanti awubungitshintsha wena. Awubungitshintsha wena. Atham. Sure. Angayenzi into yenzayo nje yami. Mina ngizongileta my brother la. Uyabona? So ungibhalele kule show ungamangalisisa ngamakhamera. Untwana kumela vent out ukuthola udle isitoko sakhe and ungamela uyeke lento le. Bona shoot mina nawe siyenza so. Siyenza ngathi ixazulile le ndaba. Masihamba la back to square one. Ayishintsha. Uyakuye manje? Manje. 3. And uthi umdlala kuphi ekibo? 3. Yo, uthi umdlala ekibo nje yami. Lukunkap. Njani kanti ukhalelani kanti wena? Ungakhali la ukhalela. I understand. Ini ukhalela isitoko. Umuntu angakuthandi. Hayi man. Akuthandi lo muntu. So yazwe. Hayibo. Ethi ukushanga isikhathi. Khona sakukhuluma. Usaringa nje yami. Awukudlelile shem. Manje athami yamona usisisona untwana. Hayi ngiyambona. Hayi ngiyambona. Yomphinde. Ala futhi ngikusakaze ngempama mfana. Yini manje? Uvuliwa idemon. Ndoda. Liyavuka idemon manje awuthami. Sizosithula uma ufuna ukujikela ngihamba nontwana.
le mina ngayenza lento lo ngazi phela. Athamba Bongitshela mathola omunye futhi ne. Uzomphinda nje. mphini. Manje ufuna ne-HIV ngizokufonela. Unudla nje kuphela wena. Nenja uyayidla futhi ne. Hayi, Uyalaha. uyabona la. Uyahleka. Futhi. Uyahleka. Futhi. Hayi. Anja yami wazi ne ngidlela isikhathi la lento ufuna ukuyenza uyi-30 ngisho uringile. Futhi mthathe my brother ngisamfuna. Awusana ndaba. Sure Sure boy. Ya hamba vele. Kanti awuphumi kanje wena? Hawu. Guys, into engizibona manje lana like nama ngazi ngizothini. Yes. Jo. Abantwana bayamdlela and umdlele kibo futhi. Jo. Ay okay. Ngazi. Ngenzile kwami ngoba ngiyenze naki ngibonile guys ukuthi le episode enjani bayadlelana. Yo. Ngone ngihambe ndoda.